Uyabona baba? Siyabona mkhulu, siyabona baba. Umsebenzi wami wona ke baba. Angifuneke umuntu ukuthi masafike lana ke abe bahamba ke bayakhala. Ngidinga umuntu masafikile lana ke usizo ke awuthole ke njenga amanye abantu. Aluthola mkhulu. Yebo, lo umsebenzi usebenza ngayo lana ke uzobona abantu baningi ke baphumelele banayo imali yakho ayipheli. Lo umsebenzi ke siweza ngayo ke ukuthi abantu iphilo yakho baphile kahle ke njenga amanye abantu. Uyangizwa kahle baba? Ngikuzwa kahle mkhulu. Umsebenzi wami lona leyo. Mkhulu lokhu uyile mkhulu. Ngidinga ukuthi abantu bawubone ke umsebenzi wami ke ukuthi uhamba kanjani. Sekubele mbukeli wenseso TV1 nomlandeli ohlelo siyathokoza emakhosini igama lami uNkosi Sibongo kwaMngadi. Namhlanje siphumile sihambile sithe ukuphuma impela nje. Sibiziwe udokotela lo esinaye phambi kwethu njengamanje. Kodwa emkhulu ngizokunikeza ithuba lokuthi kube wena ubingele ababukeli benseso TV1 mase uyasho ukuthi ubani lo phambi kwethu njengamanje. Ngiyabingelela ke abalaleli nababukeli. Unkulu kahle ngale ukhuluma ngayo. Yebo, lana ke sifikile ke indaba yothando. Umuntu mase adinga ke ukuthi uthando wakho uhambe kahle. Njengamanye abantu. Lana ke siyaweza lokho nkinga. Mkhulu sibongene othandweni, sibongene kwinsebenzo zakho nento okwazi ukusenza la ekhaya. Umbukeli mengabuza utholakala laphi mkhulu isigodlo la ekhona njengamanje? Mina njengamanje ke baba ngitholakala eMpumalanga. eMpumalanga. Yebo. Isigodlo esisodwa noma zikhona ezisebenza kuzo? Zikhona ziningi ke. Ngitholakala eDurban, ngitholakala eGoli. Okay, Durban, eGoli, eMpumalanga. Izona igodlo lezo. Yebo. Osebenza kuzo. Yebo njalo. Mkhulu mengase ngibuze singaze siphuthume siphambili. Ukuthi umkhulu udume ngani? Yini le ngaka akwazi ukuzenza noma izinto akwazi ukuyithola esigodlweni samkhulu umuntu mefike yena? Lento ngidumile lana ke kusiza ke indaba yothando. Nemali nekuqwala. Imali esheshayo. Yebo, esheshayo. Uthando. Mase kuba yithwalo. Yebo, uthwalo. Ngiyabona la uphambi kwakho kukhona izinto ezahlukahlukene sizongena kuzo. Sanizama nje ukuthi sinabe kancane ukuthi sikhuluma nobani odume ngane. Umuntu methi mina ngiyafuna ukubona noma ngiyafuna ukukhuluma nawe. Ukuthola kanjani baba singofika nje insebenzweni ezosivezela zona? Okay, umuntu ke mase umbona mase ufuna ufika le ndawo ngisibesela ngayo. Ukhona ukufonela ke le number. Baba. Sasenzela ukuthi nje mbukeli kungaze kuphela ama data abantu umkhulu sokumtholi. Yebo. Inumber yami 075 yes 00 5 3397. Inumber yami yona le. Iyodwa nje baba. Iyodwa. Iya WhatsApp yafuneleka? Iya WhatsApp yafuneleka. Le number ke khona ufonela i-video call, niye call yonke into yasibeza le number. Uyakuthola yona indawo. Yebo. Sithama siqala uhlelo sase sikhuluma ngezinto ezihlupha umuntu noma ngithi nje izinto zokuvusa umuzi womuntu noma imizi yobaba. Sikhuluma ngothando baba. Manginenkinga yothando njengokuthi mhlambe unkosikazi asazwana naye noma unkosikazi usihambile noma indoda ayikho imali ekhaya noma kwayiyona futhi sihambile umuntu esifazane ofuna usizo. Umsiza kanjani umuntu onenkinga ecishe ifana lezo baba? Inkinga zefana nalezo udinga ukuthi umuntu afone afike ke indawo ngisebenzela ngayo. Mase afikile lana ke athole usizo ahambe ke usizo ke base bawutholile. Vele ke usizo lana ke uyatholakala. Ukhona umuntu uhlukene lana ke wethando ukhona lokho ke wethando amafutha lo. Yebo. Wethando lokho ukhona lokho. Nawo uthando. Uyabona lo amafutha? Yebo. Lo siyawazola la ke lo. Siyaweza kanje. Uqhubeza ngani?
siweza konke la Yebo, le yamafutha. Amafutha lawa asebenza sakwentando noma amafutha lawa asebenza uma uyokhuluma nomuntu noma amafutha Le amafutha usebenza nethando maze uhamba ke ukhuluma nomuntu maze kuthi umuntu ke akasakulaleli wena ke into uyisho. Yeah. Maze kuthi umsebenzini ke awena umanager asakulalele umuntu ke maze ukhuluma. Sebenzisa le amafutha ke baba. Le amafutha baweza yonke into. Yeah. Mangabuza la ekhaya mangizofika kuyahlolwa la ekhaya. Yebo kuyahlola. Umkhulu mayehlola singesisho iprice yakho kusebenza futhi ngesisho uhlola ngana amathambo noma umoya noma angazi. Kodwa umuntu mayefuna ukubona noma ukuza la kuwena akufonele a video call enze short ukukhuluma nawe. Ukhuluma nami. Mase kumande esigodlweni ezo attend. Yebo lento esikhuluma na 30. So njengoba kunegodlo ezahlukahlukene ezintathu kubalulekile ukuthi abantu bekuthinte before umuntu ethi ngizoza kuze usho ukuthi ukuphi nendawo ngaleso sikhathi noma ekufice kuphi ngasiphi isikhathi ngoba umuntu obhizi mona egodlo ezintathu usho ukuthi uyantanta enze iqhelele lezi igodlo igoli Mpumalanga iTheku kuqhelele ukuhlukene ngempela. So kubalulekile ukuthi umbukeli ayithathe inombolo yakho ukuze akwazi ukuthinta mezolungisa indaba zothando indaba zenhlanhla nje uqobo lakho ngoba masikhuluma ngebhodlela elikwazi uligcoba uthi uma ukhuluma nomuntu ekuzwe sikhuluma ngento engathi isebenze kutheni ivuselele wena ugazi lakho uthanda abantu. Yebo kunjalo. Mkhulu ngiyabona phansi kunezigubhu kukhona nokunye kugcwelela esigodlweni. Yeah. Yini enye sisingena kwemali onazo la ekhaya ukwazi ukhanda imali lapha? Lezo zibaba. Le. Yebo. Sebenzisa indaba yemali. Yes. Lezi sigubu ke sibiza ngo 35,000. Leso sigubu leso. Yebo. Sibiza ngo 35,000. Sikona sigubu sincane lezi. Yebo. Sihamba ngo 7,500 rand. Uyinikeza umuntu esigubhayo ukuthi ezala ekhaya. No, sikona sigubu ngisebenzisa ngazo ke mase ufika lana ekhaya. Sikona sigubu ngiyanikeza umuntu. Masasidinga ke ukuthi asebenzise ekhaya. Lezi siyibuka njengamanje lezi uyinikeza umuntu ehambe nazo. Yebo. Mangabuza baba ukuthi lezi igubhu osikhombisa njengamanje izona nani futhi enye kwazi ukwenza imali ekhaya. Ngiyasawuzivezela kodwa manje safuna ukwazi ukuthi khona iphenye imali esikwazi ukuyithola beside ukuthatha into ethi umuntu mina ayangifuna into ezohamba uyohlala ekhaya. Ngifuna ukufika la ekhaya mina ngihambe sengiphethe imali. Yini enye kwazi ukwenza lokho baba? Lezi gubu ke sikona kusola lenkinga. Yeah. Maze ufika lana ke usizo ke uthole uhambe ke maze uphumelele. Umsebenzi wami wasemtime semde. Ileso sigubhu leso sigubhu. Mahamba asinako ungozi phakathi asibulale umuntu asebenzise igazi. Yebo. Into uzoyifumana ngayo lana ke imali kuphela. Le imali ke maze uyitholile wena ke akekho umuntu noma uyedwa ke uzokusola wena ke ukuthi le imali ingaka uyayithatha. Kwenzela ukuthi kuzoba ukuthi ukhona umjuluko wakho. Yes. Uba khona. Awuthwele njalo uma wenza imali esigodlweni. Usuke uyinto ezamkhulu ezakhe imali yagodwa nawe ekhaya. Uyaguduka nayo ke ekhaya. Okay. Masikhuluma ke ngokuthwala uqobo lawo manje ukuthi mina ngifuna ukuthwala ke mina ke. Ubaba uthwala ngayiphi indlela? Khona indlela embi, kukhona negazi. Yipho isebenzayo, khona eclean, khona embi, khona emnyama. Iziphi into okwazi ukuyisebenzisa noma kuyaxoxiswana efonini? Siyakhokhisana efonini. Ukuthi umuntu ufuna amandla amangaka. Ufuna manje bangakanani? Yeah. Mkhulu ngiyacela ukuthi ngoba kuningi usazokhuluma ngabo la. Kuningi futhi sizokuveza. Ngiyazi ukuthi nje usazovela nje kaningi kule channel. Uzokusikhulisa ulokhu usivezela. Sisazohambela futhi nakwezinye igodlo lezo oyisebenzisayo. Kodwa okwamanje besifuna nje ukubona ukuthi ubani lo sinaye, ubhizi ngani, utholakala kanjani. Mkhulu mengathiwa khona okusele uzongikhumbuza. Kodwa mawukuthi sesikhavile lokho besifuna ukungena kuwo manje. Sesiye endabeni elandelayo ke. Esiyongena kuyona kwivideo futhi esobe siyishuthe masibuya la ekhaya. Mkhulu khona sikushiyayo kuloko sexoxa ngako la. Yebo indaba yemali ke ngikukhumbiza kancane ukuthi lezi gubu ke. Ufuna usikhombisa manje? Yebo. Okay, kulungile. Ngidinga ukuthi ngikukhumbize manje ukuthi sisebenza kanjani. Okay. Senza kanjena ke mbukeli wentsela TV1 asicishe camera masisebenza indaba yemali. Sike sidedele nje ivideo ihambe ukuze abantu bebone ukuthi umsebenzi omkhulu usebenza kanjani.
Mkhulu sokuthetha sinikeza ithuba lokuthi usidemonstrate umsebenzi wakho wokhanda imali baba. Yebo. Yebo mkhulu. Uyabona? Yebo baba siyabona. Kunani la? Akunalutho mkhulu. Akunalutho. Yebo. Okay. Njengamanje ngiyayivala. Ngiyafaka izinto zami la. Amen. Into sibiza ngayo lana sibiza imali. Ingavele izazi lana sele imali kuphela. Ngibinga ukuthi abantu bawubona umsebenzi wami ohamba kanjani. Amen Nkosi kakhulu sijabulela. Sibile dada sibile. Uhambe kudoza ke into ozodoza ngayo ke ifike lana ke siya abantu bayibona. Amen yabo. Ngiyajabulela kakhulu abathobeleti yami ke bathethe kubuya ke ukuthi abantu bayibone umsebenzi wami lana ke umsebenzile awuna ngothi phakathi asibulale umuntu wasebenzise igazi into ezophuma lana ke imali kuphela le imali le khona ukuyisebenzisa uyibinga ngayo ke ukuthi umsebenzi ezokwalisa. Amen baba. Amen. Baba. Ngijabulela ukungena kwakho lana. Ngijabulela kakhulu abantu bayibone le imali. Ngijabulela kakhulu ke baba, ngijabulela kakhulu umsebenzi wami abantu bawubona. Amen. Uyabona baba? Siyabona mkhulu, siyabona baba. Umsebenzi wami wona ke baba. Angifuneke umuntu ukuthi masafike lana ke abe bahamba ke bayakhala. Ngidinga umuntu masafikile lana ke usizo ke awuthole ke njenga amanye abantu. Aluthola mkhulu. Yebo, lo umsebenzi usebenza ngayo lana ke uzobona abantu baningi ke baphumelele banayo imali yakho ayipheli. Lo umsebenzi ke siweza ngayo ke ukuthi abantu iphilo yakho baphile kahle ke njenga amanye abantu. Uyangizwa kahle baba? Ngikuzwa kahle mkhulu. Umsebenzi wami lona leyo. Mkhulu lokhu uyile mkhulu. Ngidinga ukuthi abantu bawubone ke umsebenzi wami ke ukuthi uhamba kanjani. Uyabona ke baba umsebenzi wami. Angifuna ukuthi umuntu afikile lana akakhale ukuthi hayi baba ngifikile lesikhosheni sakho usizo angasawuthola. Ngidinga ukuthi umuntu afika lana ke usizo ke awuthole. Imali ayisebenzise indlela ye-right ke badinga ngayo ke ukuthi ayisebenzise. Ona leyo umsebenzi wami ke baba. Mkhulu le mali esiyibhekile njengamanje imali le othi ukhombisa ngambukeli ukuthi imali ekhaya yakhiwa iyalandwa angisho njalo. Yebo. Amadoda la ekhaya amesebenza mkhulu lokho akukho ingozi okukhona la owenze njengamanje. Umuntu methatha manje akunangozi. Umuntu uzothatha imali kuphela ke ayihambele ke impilo yakhe. Umuntu ngathi sijole ukubona izikhwama ezinkulu amabhokisi amakhulu inenkulu la ekhaya sisebenzisa yonke leyo nhlobo lokhu ukuzivezela ukuthi asebenza kanjani amadoda aphethe njengamanje. Yebo. Umuntu mezolanda umcebo la ekhaya ulanda wonke ehambe nayo semdeni. Uhambe nayo semdeni.
ikhona lento ya 10% bakho mkhulu 20% noma yonke into ikhuluma mesefonini No, yonke into sikhuluma nefonini. Bukelo Ntsese TV1 na umcebo usubhekile na imali sayibona umkhulu uyenzile ngesincane isikhwama singajwayelekile ukusibona kusikwenziwe ngaso imali kodwa nakho sakubona ukuthi siyakwazi ukukhipha le mali athi umkhulu uzosikhombisa ngayo ukuthi wakho umsebenzi omnganani sazongena kulezi ezinkulu sazongena kulezi indlela ezihlukahlukene namhlanje besolve salokho ukuthi la ekhaya iqiniso likhona. Khulu nikeza abantu inombolo zakho abathi bona bayafuna ukuza la wena. Yebo umuntu maze udinga ukufika lana ke inamba yami 075 00 534 937 inamba yami yona le. Iyona nje futhi le inamba isebenza yonke into WhatsApp call noma ufone ngo video call noma ngo Slack uzokhuluma nami ke. Bukela Ntsese TV1 nangomkhulu nangudokotela na umcebo nalo uthando nayi into yokulibuyisa inhlanhla naye futhi into yokuvika mkhulu angithi kuyavikwa la ekhaya ngeke sibe nemali kuphela singakwazi kodwa ukuvikela abantu ngeke sibe nemali kuphela mkhulu siyenza into eningi lana ke ngesimo mkhulu sesikhathi sifike siwintamba manyana nesikhathi sakho sabantu kufanele ube naso siyacela mkhulu ukuthi usipha amagama okuvala mase sabuyisela sikwazi nathi ukuthi sibaleke mkhulu. Okay into ngizokuthembisa ngayo ke maze ufona yebo sikona isikhathi sokufona yes ungafona unsuku kakhulu ke past 1 past 2 ufona isikhathi right ke ukuthi sikona ukukhuluma vele ke mina umuntu ngibize kakhulu ngisebenza nabantu uzobona isikhathi sinyanga angayibambe ifoni ubekisele ke maze udinga ukukhuluma nami ikhathi mkhulu kufanele abantu begade nanokuthi be understand ukuthi umuntu emadala. Yebo umuntu usebenza nabantu kakhulu ubize kakhulu maze ufona ke ifoni yakho ngingayiphendule samaskati ngizobuyela kuwe ke kutshela ke ukuthi manje ngilede ke sikona ukukhuluma. Yebo maze ukuthi anginakho busy sokhuluma ke akunakinga ke. Yes mkhulu. Yebo sewakhulu mkhulu ukuthi ubusineze lona Ntsese TV1 mbukeli subscribe ulike ushare wenze sure ukuthi le video uyayibuka futhi ke uyayishare kwabanye nabo bekwazi ukuthi bawuthola na umcebo esubukayo until ivideo landelayo mbukeli amen igama yenkosi.